Cama Queen molweni SANGOMA channel umakhosi Mkhize okhulumayo ungihamba noKwaThube kanye noMkhize la zobatshengisa usundu bantu abamike leli usundu lolu lenza into enamandla kakhulu. Usundu leli liyangena emthini yesithunywa kakhulukazi uma unesithunywa, isithunywa somoya, isithunywa samanzi ngokuhlukahlukana kwazi izithunywa. Kukhona ke mawusigenca la ngaphakathi mawusibuka impande awuvule lapho uMkhize noma KhwaThube vula lapho izihlahla lezi zakhona. Yabo kunesiqu sakhona lapho. Lesesikhulu. Yabona ke isiqu lesi mawusivula mama phansi mawusivula usigenca phansi nendawo sinento emhlophe ephumayo la eyithambo. Leyo nto ke le iphuma ekujuleni kosundu iyasiphakamisa kakhulu isithunywa soyisebenzisa isiphakamisele isithunywa bese futhi khona ameva lapho kusundu. Cela ungibhekele KhwaThube sinameva. Mtaka God ulentuzana kunameva KhwaThube la kulo sundu leli. Iwo la meva asa fresh ke lawo ke. Okay, nangamanye ya la meva lesithi yabo umntwana mephethwe ihlaba siyawasebenzisa ke lemeva mephethwe amahlaba ngithi uyazi ukuthi kusuke kuyinto yemoya siyawahlanganisa siwabale isikalo akufanele ukuthi sigejane isikalo salameva mawuzolapha umntwana ophethwe ihlaba sisebenzisa ameva osundu ayasebenza kakhulu siyihlahla nje semoya njengoba ubone nasenkonzweni mokuthi kunenkonzo yamasundu lifike likhulekele lelo sundu bese uyabuya uzohloma endlini ngoba livika ngisho izulu. Usundu lijulile kakhulu kodwa mawulibuka ungalibuka ungalinaki kodwa isihlahla somoya kahle. Izinsundu ke zihlukene kaningi ngoba ngisho nokhukhunathi nawo olunye lohlobo losundu nalo sokuchaza ngelinye ilanga ukuthi ukhukhunathi wona usiza kanjani kodwa zonke lezi zinto zowusundu. Cama Queen siyabonga ngicela niqhubeke ni-subscribe kwi-channel SANGOMA Cama siyabonga.